Sure, wanna run a repsa. Sigo machine, nunga data say stay calm. Don't say machine, it repeat it keys or a 2-piece. Forget no matter the kishi. Them pillar is a costa. Gogen ama Ulster. Ambela pezulu ngati singo Harry Potter. Zodliwa zingwenya awabona malo costa. Don't sports, it don't see gone, it's out. I'm a panzola for life, Jenga Puga laugh. I'm a chita lazy on the plan when I'm Pumada. Eva Magdala's Gusha, Jalos Petching Gusha. Swing is the Hini, as he we back again with another hot episode of Baby Mama Drama right here on Rich Nation TV. Isikhathi sakhona bafethu njengenjwayelo sibhalelwe futhi namhlanje sisemakasana emakasana eFlakfontein bafethu. Uma isister sibhalele uthi unenkinga nomuntu wakhe, umuntu wakhe akafuna ukusupport ingane bafethu. Mara yini ngamachita ngale ndaba le ukuthi ningasupport abantwana benu bafethu. Ayina sihlaza bafethu indoda nendoda kwamele imeli story sayo. But anyways mina ngizoshaya isipani isikhathi sami ukuthi ngivaye ngisiza abantu manje bafethu. Before ngizohamba please don't forget to like, share and subscribe to the channel. Thank you yabo. Sengiyakhona. Hello my sister njani? Ngona njani? Ngiyaphila my sister. Njengoba usibhalele email yakho sitholile my sister. That's why ngila yabona. Angifuni ukuthi ngimoshe isikhathi. Ngifuna ukuthi nje wena ungitshele ukuthi kenza kahle yini into ekulethela ishow ngenzakalani. Nginomntwana la no baba khona ka maintain noma ufona like ama call aphendula ama girlfriend, you understand? Okay. So mina ngifuna ukuthi I maintain umntwana. Yes, since kuwe ubaba umntwana. Yes. Okay. Ngifuna uku understand lana my sister ukuthi like uyayazi na yena umjidi ukuthi umntwana wakhe o akayazi le ndawo le. Uyazi ngithi manje soyaqala ukusebenza manje sobona abanye. Yeah, understand ukuthi nje ilapho. So noma hlangana nomntwana estradini unomdlula ngathi akusewakhe. Yeah, understand ukuthi njani. That's why ngithi ngicela ihelp. Uyenzisa yini Marlento le mama like nje mawucabanga wena my sister? Ay mangimbuza akaphendula. Unongitshela ukuthi yena usawuzwa into ezimnandi zomhlaba. Manje akawondla umntwana cause yena like usafuna ukudlala ngaphandle. Ecaleni nakamondla ngoba nangasebenzi. Ithe masaqala ukusebenza wangibonisa ukuthi umuntu onjani. I understand. Mangisebenza ngiyakhuluma athi hayi wena ubaby mama ithi ngiyobona ama yellow bone. I understand. Ayelo bona angena njani emntwaneni? Yes, into like ngifuna ukunderstand lapho ukuthi phela yena okay even though wena naye ningasahlala endaweni e1 umntwana wakhe kwamele amenzele into right yabona. Thank you. Yeah, I understand. That's why nginifonele ngithi ngicela nikusize insizweni neside like ukuthi inkinga yikuphi. Yes. Okay, my sister asingamoshini isikhathi sivele siye kuye street sizomthola yena. Hayi sizomthola. Akunokuthi angeke simthole sizomthola. Let's just hope ukuthi masifika lapha izinto zethu zohamba kahle the way thina sifuna zambe ngakhona yabona. Okay, ngifuna ukuthi ungitshele my sister ukuthi masifika lapha kahle kuye sofika sithini siye lana kahle kuye. Mina ngiyela ukuthi support umntwana abe nesikhathi somntwana. Yeah, understand. Neside nelinye abe nesikhathi sama yellow bone. Angisho angilwi naye umntwana. I understand ukuthi njani phela mfethu ngoba angeke ukuthi manje Christmas. I understand. Akathengela ngamntwana impahla akathenganga next. Manje masokuza abanye abantwana bagezile iba njani? Ibhlungu vele umntwana. Maqeda bambona kuphi uyajiva. Gibela amatafula ugqoke label. Hayi ibhlungu leyo my sister. Yeah, let's just hope ukuthi masifika lapha uzosigaya impendulo esifunayo ayenze into right. Yes, yabona. Yes, thank you. Userhla kam? Yeah, ila hlala khona. Uhlala lana? Uhlala nobani? Uhlala i1. Ne? Yeah. Let's just hope sizomthola. Okay. Ima. Kugo. Hola Putisa. Shosho. Ukran Putisa. Baphileka man. Anam Grand Prime uringa no Rich from Rich Nation TV ne. Ngibhalelo my sister, yamazo my sister. Ngiyamazi. Nazana kanjani no my sister? Besisiphusha. Benisipusha. Iphelela lapho. Besijola vele ya. Phela siyajola vele. Ayikho enye into like ngaphezulu kwale ndaba le ngitshelayo. Ikona uthini vele kini?
hayi fele thi ngikutshela umtshele uthi umntwana bheka mfethu njengoba ngikutshela ukuthi sibhalelo my sister yabona ikhona into emudlayo ngaphakathi ane ngimkhulumela ngizomgaya isikhathi ukuthi asikhulumele yabona my sister sikamthaba mtshele yonke into mina naye vele nesithandana kwaba nomntwana phakathi understand utshela yena my sister yes okay mina into engiyifuna usupport umntwana wakho support umntwana wakho bro yeah noma mina nawe singase together akunankingi because last time ngikutshela ukuthi thengela umntwana ini impahla wathi uzothenga lesikhathi uvumile ukuthenga mara akathengi lesikhathi angasebenzi nakathenga kahle thema akaqala ukusebenza wangitshela ukuthi ufuna ukwenza ezinye izinto emakhaya aqala and then uzoza sibheka ngambuza kanjani emakhaya ushiya umntwana la kuqala awusitshele bro eziphi zona lezo zinto bomtshela ngazo my sister uthi ukutshela into one ayikho into engizoyenza emakhaya yabo ngive ngibalekela ukuthi phela ingane asihambe ineno singane yakho ibhekele ineno lezo ezamakula uthini bro usimntwana unani ineno lezamakula lo mntwana ineno lezamakula total and uneno lezamakula akafani nawe total into oyilwelayo into engilwelayo yiyo le mawuthi umtshelile kodwa yena uma isithi bengingamtsheli lento manje why ungamtshelanga ukuthi mfethu mina nengikhona ukusupport umntana ongaseyami ngibhayizisa inwele lezi zamakula angithi nginayo bengicabanga ukuthi uzobona mangibaleka kanjalo vele uyabona vele kahle kahle le ndoda ibaleka vele ingane vele abone bangenza kanjalo abone ngezenzo ungamtshela abone ngezenzo zakhe hayi vele ingane ayizwa le nto hayi unamanga lo baba unamanga hayi unamanga mina ungitshela ukuthi ufuna umntana omfana manje inkinga ukuthi sokuvela umntana entombazana ilapho inkinga yebo ibe lapho ithe makufela umntana entombazana mafana ambambe amdlalisa hayi akayivumi yebo Promi sithini story sakho kahle kahle story sami sithi ingane aseyami aseyami njayami maruma umntwana uyasho ukuthi uwo kuphela bolalana ngaleso sikhathi leso uthi umntwana mamela ngiyami sure mina ngiyasivalela nawe nokuhamba into zakhe angazi wenzani ngaphadlula usuka kuphi makahambile suka driver nabangani bakhe yini bayaphuma bayojiva uyajiva manje ngiyamfonela musi mangifuna ukubuya mangimtshela uyazi ukuthi mangithi ngo12 usondela uyeza ngithathe ngihambe naye okay my sister la ujiva khona akhona amakulo nokujiva namakulo amakhala kapophi la ne indawo like encane nje khona la ekasi la ekasi akunamakula my sister ushosho wayena inkinga yakhe uthi mangibingelela amakula la masithenga khona yelo my friend ngihleka nawe ingqondo yakhe imtshela kanjani mara umntane wakhe inwele zomntana zona inwele sifana nentshebe yakhe ezamakula wena mozibheka hayi simakula yena usho njalo yebo bro mbathi inwele sifana nentshebe yakho uyahlanya lo mntwana uthi kanjani ngiyahlanya usho kanjani ukuthi ngiyahlanya wakho lo mntwana wathi umntwana uyahlanya angangani wakabani botshola nehlanya wena wakabani hayi ngiyenza mistake vele ngibone kuphela ukuthi ayihlanya phela ngibona amanje asi mangukufonela ukuthi ngifuna imali yomntwana yempahla kwaphendula girlfriend wakhe yelo bhoni wathi sizokuthengela ngesikhathi sethu uyabe ngibambile lo wangithi uyabona manje umona umuntu ongizele zona manje why mina ngingabambi makamela kancane uyarasa manje why mina ngingabambi uyabona uyakubhekisela yalo umuntu ongibhekisela ngabantu yokuqala kanjani why masambekile uyakubhekisela ngabantu ngabantu wagugu umntwana wangamtshela ngancane wangathi ngikubhekisa ngabantu bakamncane lapha uyabona uThami bekancane manje wena kahle kahle ngithanda nalapho manje lema feelings awasekho ngithola ama feelings for yena foyela ngithola since when since dala ngitshelile uthe sithathe ibreak ngakubuza ukuthi ibreak yani wathini usafuna ukucabanga kahle since angishiya kanjalo ngequestion mark acabanga about indaba yomntwana afuna ukushaya umoya ngibe ibreak ngicabanga kahle so usukuthi ukucabanga kwakhe yiyo le doda angitshela kona kanti ibreak akayazini feelings awasekho lana sesikolweni la ibreak yani bathi ibreak akekho isikole sinasikole la manje ungamtsheli ngebreak akusise esikoleni la mangithi ngikhathele awumtshela ubona manje uyangilisa nokungilisa yabona uyamkwatisa bro ngimkwatisa ngani angithi izenzo zakho ziyamkwatisa angithi ingane yaseyami ngiyamkwatisa akuseyakho ingane mara boploma naye ngithi ungithola ngibona manje umtshela okay fine bro wena tshela mina
Bungalali naye mntana abantu. Hayi lapho vele obvious mfethu ngiyama ngithola benilala naye injalo vele. Sure. And ubona ukusishaya vele sishaya phakathi. Yeah unjalo vele ngithola. Makasimi kuphela mfethu uthi vele bengimshaya. Ubani omunye bekashaya kuphela. Azange ngithola mina ngeke ngithola ama message bamsendela ama WhatsApp into zakhe. Ngimbhaqa yipi yena sala ngibhaqa ngifone. Ositshela. Ngiphulela ifone. Hayi akazi ngimbhaqa but ubona izenzo zakhe uzokuphuma. Ukutshwelela kanjani? Makayojiva uphela. Umphaqa. Makayojiva phela uyawazi into zakhe. Awungilande etshwaleni. No awungilande etshwaleni. Awunginikeza imali yokuphuza. Nginikeza uyimali yokuphuza. Manje Brami like ukhalelani mawukuthi unokumgaya inyuku ukuthi aye le ematshwaleni ceda wenza sitshela ukuthi umntwana akusewakho kanjani story sakho mina ngisizwa bro mamele imali uthi ngimnika yophuza ngiyamnika ukuthi asuke phambi kwami ngithola nakhona anginakhona ngimlanda sometimes hayi every day every week le ngiyamlanda no mangijabulile mangifuna mangimdinga mina mangamdingi na uyangithola isikhaftini sa ngisho kanjalo uyasho kanjalo uyangithola uyangibona manje uyalo uyasho kanjalo mina ngisho kanjalo izala my sister ungamshaya phumela ngaphandle bro ukufuna la ngaphandle lo muntu phumela ngaphandle bro mseceda le ndaba ukufuna la ngaphandle lo muntu lo ngithini ngicela imali yomntwana nginomali mina support umntwana ngibona manje uyalo lo muntu my sister bafethu my sister ngizokubamba wena ukhasela isuthu ngiyabona ngingithela inkinga uqala hambe wena inkinga usiphalela ngikusiza wani msiza niza kwami ngoba usiphalela unenkinga hayi inkinga yakhe kumele azelela bheka bro maybe khona enye into like ongayithola igrand asenzeli wena asenzeli yena senzele umntwana bro uyabona senzele umntwana kuze nawe mawukuthi vele umntwana ekula inqinisi izophuma vele namhlanje inqinisi izophuma lelo iliphi ikula lelo asitshele iliphi uyalazi nawe ngentshebe uyalazi uyayibala lentshebe egcwele la inola zomntana akho lentshebe no my sister lentshebe le inola zomntana akho zomntana akho intshebe zami lezi zinamasima uyahleka wena uyahleka ezamakula intshebe zami uyibona intshebe zamakhulu sicede court soyohlangana ecourt uyamuza pram ukuthi hayi ngimzwile soyihlangana sicede court hayi wena uthini ngale ndaba le my sister ungakhaya my sister yabona manje ukhalisa my sister uthembise ukuthi uzongishada yini lezinto azenzayo manje yabona pram ukhalisa umntana abantu manje hayi mfethu ucela khalele ngaphandle manje ngalela nebone khala phezkwakho konke isikhathi ngikhala phezkwakho hayi bathi uzongitshela khala ngaphandle wo utshela ukuthi khala ngaphandle na ubhuti wakhe la uyayazi iqiniso uyayazi ubhuti wakhe sisimoya masise sisimoya prompe wena usokhalisa umntwana abantu ukuthi indaba ya azini mafethu ne uthi soyiqede court angithi soyiqede court angithi manje usaphodla miyekela khuluma qeda umntwana abantu bheka manje ukhalisa umntwana abantu anto engicelayo bafethu necela inambeni asambi la fanele ukuthi iqiniso ukuthi iceda kanjani sitshela ukuthi iceda kanjani le ndawo le masekuso alright azi ngikhamba kanjani sure because vele mina bengafuni ngane iDNA makusoyenza ke ngibhenge kahle kahle ukuthi ingane yami ke eceleni kahle kahle yini lento lebekenza ukuthi uthi wena awufuni wena uthi umntwana unenwele zamakula vele siyakuzwa mara okay mawukuthi akuso wakho unenwele zamakula ngcono ushaya iDNA wayebowale ecaleni wayebengale ecaleni Ngithe ngifuna ukunjoy ecaleni nto wabe ngibane. Mina ngayijoy mina umntana wakho. Uenjoy ini bro? Ngayijoy ngomntana wakho. La enjoy life. Life. Mina yami life. Oh inkinga kuwe kusho ukuthi uma yeah manje sengiyayibheka. Manje ke sengishilo ke isiyenza iDNA angithi. Okay. Angithi ngisho kanjalo. Soyenza iDNA ifingane yami mangithi senzele ingane ngisho kanjalo. Ingane yenzani? Ufuna impahla zomntwana. Kanjalo ke. Impahla zomntwana. Sister no, usikamhlapha nje. Thangi mangwashi washini yakhe ngithola iliphi ezenza 2000 zempahla zomntwana ngingazwa kabani. Siphi impahla lezi? From unabantwana bengayo kahle kahle wena. Hayi, uyatshela lo baba, uyatshela. Awunamntwana? Iliphi zona zibuya? Eish.
iliphe zomntwana akithi usiswami ngithola baba umntwana osisi wakho okay makaze ngamtshela okay fine asidlule lapho sidlulile lapho manje inkinga yami uthi sesicedile ngithi ngishilo nginama ngithi soyenza iDNA manje into engicelayo bafethu cela ningihambeleni if angifuni my sister ucedile ngayo my sister hayi bro no bro my sister ungayi kuye my sister mekele uzosishayela mutlo my sister efisa umoya my sister yo bafethu hayi namhlanje siyazibona my sister ehlisa umoya my sister yo ehlisa umoya my sister azinto ezisubhlungu futhi wami ehlisa umoya ungithole ngigcoka ama-weave bona manje nginjani asikisi masiza izinto zomhlaba ziyenzeka masiza ehlisa umoya ngiyezwa futhi masiza izinto zomhlaba ziyenzeka yo ngicela amanzi bongazi nawe ngithi masiza ehlisa umoya mtshela letha amanzi woza la ngiphathisa ama-high blood manje sicedelele my sister ngicela uyehlisa umoya sicedelele ukukhuluma yabona lezi ezinye eziningi sizosibona after ngifuna ungitshele my sister ukuthi thina ispan sethu sikuphethe kanjani and yini iway forward ngizwe lapha ukhuluma ngama maintenance nani ngifuna ungitshela istory esiphelele my sister ukuthi from la siyenzani ngoba manje amwanse kafuna ukusishaya uvala umnyango ukhipha imvubu yabona sho ukuthi ujwayele lento ayenza abantwana ahamba abalahle so mina ngicabanga ukuthi ngiyithathe ngekhodi ngiyabonga ukuthi nizongisiza so ekhodi ngeke yenze lamasimba wayenza ukukhipha izinto obviously umthetho nekuvume phela yabona otherwise right madam ispan sethu sikuphathe kahle ngiyabonga ngiyabonga ngazi ningazi ezinye izinto ukuthi nakangiphusha eceleni I understand mina ningazi ukuthi manje njengoba ubhodlile nawe uyabhodla uyasho ukuthi beka kuzama ukuphushela esayidini since akunika imali ukuthi uye groove yabona izwisa ubhlungu cause ningazi ngcono umuntu akutshela iqiniso hayi ukuthi akutshela iqiniso makazibona ukuthi impilo iyaphezulu I understand yes manje okay ngifuna ungitshele my sister ukuthi like wena usho kangakanani ukuthi like lo mntwana lo umntwana wakhe akusumntwana enkulu nengihlala naye kuphela yes ebumnandini bonga banjwa ngihamba ngiyetshwaleni nakathumela ubhuti wakhe ubhuti wakhe azenze ngathi uzokujayiva lapho I understand agade mina yes mangimenzela i-callback phone ngithi uzongilanda after 30 minutes ukuphuma kuqala ubhuti wakhe kuzovela yena okay hayi mawukuthi usho kanjalo my sister hayi asazi ke mhlamba amajini atwistekile wazivela amajini owekula mara ngazi into zomhlaba usafuna ukuenjoy impilo so my sister siyabonga ukuthi usibhalele and sisazokusiza ukuchubeka nase court masiya sohamba nawe yabona soyenza ama maintenance nani ngicela ungimele lapha ebhasini my sister ngithi ukukhuluma namabukeli ngiyobuya kuwe okay bafethu ngibonile bafethu ngifikile kumtshita ngizama ukukhuluma naye kodwa ungitshela ngokuthi yena akasupport ngoba ubhayizisa inwele zomntwana uthi umntwana unenwele zamakula bafethu ende kibo akunakula kabo the girl nakhona kunakula manje sisindle ndaba le maruma isister ugcine siya decide at le ndaba le since the brother angavumi sizoyicede court yabona until ngizobuya futhi bafethu please don't forget to like share and subscribe on the channel. It's Rich Nation TV. Thank you.